Ya, sanibonani wey'ngane zakwethu. Cobhoza-ke u-like lapho, u-press-e uphinde ushiye i-comment, kumahhala nje Nkosi yami, ayikho into ozokhokhiswa yona. Esilale nazo-ke namhlanje-ke ezimbi ezihaqabezele izwe lase-South Africa ukuthi umculo odumile ophinde abe ngumlingisi uWinnie Khumalo has died at the age of 51. UWinnie Khumalo-ke wazalelwa eSoweto and ushone namhlanje ekhaya lakhe nje after ukugula okuncanyana. She was known for a long musical career dating back to the 1980s. She was a backing singer to Brenda Fassie before releasing her own material. Uphinde wasebenza-ke nabaculi abaningi esingabala kubona abafana no-Oskido kanye nengane yakhe futhi nayo ingumculo, ingumculi uRethabile. Manje-ke i-cause of death ayikaziwa and umndeni ubungasitsheli kodwa singasho ukuthi kunamahemuhemu okungenzeka ukuthi udlisiwe ngoba kuthiwa ukugula kwakhe uphuphume igazi, wakhipha igazi ngamakhala kwase kuyamphelela kanjalo. Kuzokhumbuleka ukuthi ey'nyangeni ezimbalwa yena uWinnie uke nje wagcwala amaphepha elwa elwela indodakazi yakhe ingumculi naye uRethabile isesibhedlela esho ukuthi igulela ukufa idlisiwe futhi idliswe umngane wakhe wayo ingane abamaziyo nabamjwayele. Ke uWinnie-ke ubeqiqa inkantolo-ke ezama bezama ukuthi-ke bevula icala bevulela icala yena lo muntu lona obedlise indodakazi yakhe. Indodakazi yakhe-ke ibibangwa nezibi kodwa okugcine ukuthi ikwazi ukuthi iphumelele iphume esibhedlela. Kuthe ingakapholi-ke maseko-ke kwase kushona yena-ke uWinnie Khumalo. Sizokhumbula futhi-ke noma-ke noma abanye bengebakhumbule kodwa-ke uWinnie uye wachaza kwenye ama-radio station esho ukuthi njengoba nje kudliswe ingane yakhe idliswa umuntu omaziyo lo poison ubuqonde yena kahle kahle. So asazi-ke manje noma hlampe-ke ube nobudedengu wagcina umtholile yini lo poison nesingasazi nesingasazi isizathu sakhe sokushona ngoba kuthiwa nje hhayi ugule nje imizuzwana nje impela embalwa wagijinyiswa esibhedlela eBaragwanath. Uthe nje uma efika lapho-ke eBaragwanath-ke hhayi-ke kwase-ke kuyasuka lapho-ke kwase kuyamenela. Futhi-ke uWinnie ubenengane, unengane yomfana ekuthiwa uThando ena-33 ngale kwaRethabile ayizala kuDingaan Thobela. UDingaan Thobela-ke wawumpetha woShampion. Sithi-ke dudu emndenini wakaKhumalo, akalale ngokuthula uWinnie.